uJesu Kristu inkosi Baba ekuseni ngiyabingelela egameni likaJesu Baba Mpostoli nomama Mpostoli. Baba sibonga kakhulu uNkulunkulu ngokusigcina kakhulu emkhosini. Nakuba-ke sengiphuzile ukubuletha ubufakazi. Simbongele uNkulunkulu kakhulu lokhu besikukhulekela ukusikhulisa kumoya nasekumazini uNkulunkulu. Ngimbona uNkulunkulu eyilekelela kakhulu impilo yami Baba. Kakhulu siyambonga uNkulunkulu ngawe sithi uJesu akasigcinele wena. Nokuba sibona ukuthi sinawo ama-challenges ey'nkonzweni zethu emabandleni ethu. Ngoba phela imigcwele lento kaNkulunkulu awukwazi ukuthula futhi uma usuyizwile awukwazi ukuthi uNkulunkulu angakusebenzisi. Siyezwa ukuthi kuyahlokohlokomeka ngoba ngendlela uNkulunkulu ayilekelele kakhulu ngayo impilo yami. Yona bengivele ngihlezi kuNkulunkulu kodwa-ke sengifike kuwe Mpostoli uNkulunkulu kuphile lesi siphiwo sokuthi ube umalusi uphinde wambule. Ngoba ilento esisele kakhulu kubazalwane inkonzo yokwambula izwi likaNkulunkulu. Akekho kahle kahle umzalwane onesiphiwo sokwembula. Noma ethi uyavela abazalwane bayamchitha umzalwane. Manje siyabonga ukuthi Baba uyafundisa ngezwi uphinde wambule. Ilokho inhliziyo yami ekubonga kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi akukhulise njalo asilekelele lezi izihloko obusinike zona izona impela ezenza ukuthi umuntu akwazi ukuxhumana noNkulunkulu. Ukwembulwa kwezi nokushintshwa kwengqondo nokuguqula isimo nokubiza ihlale ngaphakathi kumuntu. Zonke lezi zinto inhliziyo yami izibambile. Ngiyabonga kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Kuningi Baba ubufakazi benginama-challenges anzima kakhulu kunomkhuleko. Benginezimpi ezinkulu kakhulu kodwa uNkulunkulu wanginqobela. Naney'lwane bey'gcwele ekhaya omaphela. Njengoba besifundisile ngikhulekile phela kwabuya iy'mpukane ey'nkulu iy'qopholozi ukuthi aze sibulale iy'mpukane. Ngaqhubeka ngakhuleka nazo sey'hambile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba Mpostoli. Akugcine akukhulise ulambule izwi kaNkulunkulu njengoba ulambula. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba ekuseni Baba umpostoli ngiyabingelela ekhaya lonke lakababa uNzimande. Baba ngiyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu nami angimbulele ukuthi ngingene ekhaya leZwi. Nkosi Baba ngiyafundiseka kakhulu ngugogo ngimdala Baba. Besiyithatha ifasting singene efastingini ubala into ey'ningi ungaqondanisi. Baba usuthe uma ufundisa ukuthi sikhulekele ukuthi kulo 20 days sikhulekele ukuthi usibe ilokhu nalokhu ubala lezi program ezo-5 Baba. Nkosi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba indlela osifundisa ngayo. uNkulunkulu akazivula indlebe zikamoya. Inkosi Baba inezela ubude bey'nsuku zakho ngendlela ofundisa ngayo. Angazi ngingathini ncane ukubonga kwami kukhulu uNkulunkulu Baba senzele khona. uJesu Kristu inkosi Baba. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyanethemba uNkulunkulu ugcinile ubaba nomama egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba siyabonga ngenkonzo yangeSunday. Ngiyafisa ukufakaza ngesiluleko ubaba siluleke ngaso sokungathesti ukudla uma semkhosini. Ngiyafakaza Baba ukuthi impela uma ngikhulekile before ngiyopheka. uNkulunkulu uyawenza umusa. Zonke izikalo zosawoti nani umuntu akufakayo uNkulunkulu uyazikala yena. Mina la ekhaya uma ngizingenele emkhosini ngingedwa noma ngabe oyinsuku ezingakanani, uma ngipheka la ekhaya ngiyaye ngikhuleke ngimcele uNkulunkulu. Mina-ke ngaphezu kokuthi ngisemkhosini angithesti vele ngi-challenged angikwazi ukukala nangamehlo. Kodwa uNkulunkulu yenze isimanga. Sebeze bathi la ekhaya uma ngisemkhosini ngipheka kamnandi kakhulu ngoba ukudla kuthesta kamnandi konke. Kodwa ngibe mina ngingathestanga kanti mina izinto eziningi
ngizikala ngokuthinta kodwa noma ukutaste mangipheka, kodwa uma ngisemkhosini angitaste. Kodwa abazalwane bala ekhaya engisuke ngibaphekela baye babaze ubumnandi bokudla engikuphekile. So uNkulunkulu uyawenza umsebenzi uma sibikele yena sisemkhosini singathesti. Ngoba ngiyakhumbula ubaba wake waseluleka eminyakeni edlule ukuthi uma sisemkhosini asithesti. Ngiyabonga Baba Jesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyakubingelela Baba noma egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hayi nami Baba ngiyambonga uNkulunkulu ungigcinile. Umkhosi waze waphela ngaphuma kahle. Noma-ke ngawuMonday ngine-flu nje kancane engiphethe kodwa ayikho kakhulu, i-minor nje. Noma ebusuku ngiyalala, ngiyakwazi ukulala, angicinani, nasemsebenzini kuyasebenzeka, angibi nayo i-running nose enkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, kuningi uNkulunkulu asenzele khona kulo mkhosi. Kube umkhosi ohlukile kulowa last year kimina. Ngiyambonga kakhulu, kuningi uNkulunkulu angenzele kona. Ziningi izinto nje ezinye angazi ngithini, ezinye ngesinye isikhathi angisi-understand, ngize ngisi-understand ngesinye isikhathi esengibulela zona. Kuthe ngo-day 15, nge-day 15, ngokusa kwango-day 15 kwangazuthi anganoma bengiphupha. Kwangazuthi ngiyangena nje ngathi ngingena noma isendlini angazi, kodwa ngiyangena ngiyabuza ukuthi ngiphathani, kukhona wena baba endlini lapho. Ngithi kufanele ngiphatheni, ngathi khona la ngisiya khona. Kufanele ngiphatheni, bese uyasukuma uyeza, uza straight kumina ufike ungibambe ekhanda sakungithandazela. Ngathi ungibeka isandla, asangibeka isandla, ngizwa ngathi khona angazi noma amandla yini ebengena emzimbeni wami, angene ngiweza aze ukuphuma ngey'nyawo. Heyi, ngizwe ngijabule futhi uma ngabe uqeda ukuphuma ngey'nyawo kube ngazuthi ngi-alive, angilele, ngiphaphame nje khona there and there, bengathi bengingalele. Heyi, ngingazi, ngivuke, ngithi hayibo kwenzakalani, ngijabule, ngibe nokujabula, kanti into ekanjena bengingasaqala ukungenza. Naso isikhathi ngiqeda ukungena ekhaya leZwi kwake kwangenza kwakuthi ngithi uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. Kutata nomama bonke abazalwane ekhayeni leZwi nasentabeni yendlu kaYehova kuyabonelelwa. uYesu Kristu uyinkosi. Hayi tata, ndiyaxolisa kakhulu ukudlulisa ke izolo, ibe bubumnandi. Ndingene ke apha enkonzweni ye-21 days ndinengxaki yokuthunjelwa zinyawo. Andiyanga naphi tata, ndibambe inkonzo phela yonke lo mdumba wonyawo. Bonakala ke inkonzo indiphethe kakuhle, ndiyangqina nam kakhulu tata, ndithi hayi okuninzi kuzibonakalisile, kulungile. uYesu Kristu uyinkosi. Hlale nathi ke bawo, someleza usifundisa. Amen. uYesu Kristu inkosi. Xolisa kakhulu ke izolo, ndidlulisile. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa baba ngokudilita bese ngidlulile isikhathi saka 3 minutes. Kepha ngithanda ukudlulisa ukubonga okukhulu. Ngithi ngisemkhosini
ngaba ney'ngqinamba ey'ningi. Ngabhala kuwe ngisho ngithi hayi ngiyahluleka baba ngoba ngithweswe umthwalo nginey'ngqinamba ey'ningi. Ngalizwa izwi lakho baba libukhali uma uthi wena awunazulu awunasihogo. Ngaya kuNkulunkulu ngakhala, uNkulunkulu wangipha amandla. Wangithwala wathembeka. Ngawuqhuba umkhosi. Ngilokhu ngisemkhosini zaba khona iy'ngqinamba. Ngilokhu ngiya ngikhala kuye. Kepha wathembeka nalapho futhi wangithwala. Udadewethu waya esibhedlela eyothatha ama-results ngoba kuthiwa khona bakusolayo. Uthe mayongena ewodini ngakhuleka abaseRoma 10 verse 9. Ngisho lo mkhuleko emva kwakho baba. Seqeda lapho wangifonela wathi cha ababoni lutho bathi akabuye futhi next week. Ngakhuleka baba ngakhuleka. Uthe mayebuyela futhi bathi ayi nakhona bakaboni lutho. Ngisaphakamisa amandla kaNkuluNkulu, ngisaphakamisa umusa wakhe nothando lwakhe. Ngibonga ukuba sekhaya leZwi ukuthi uNkulunkulu usangithwele, uNkulunkulu senami. Uma siphuma emkhosini kusaseney'ngqinamba baba ngoba ngakhulekela ubhuti wami. Ubhuti wami une-tattoo. Ngathi uNkulunkulu ngicela akamkhiphe kulo mgodi wobumnyama. Ubhuti wami wenza iy'manga lapha endlini, kepha nalapho ngisasemkhulekweni ukuthi uNkulunkulu akazembule kuyena. uNkulunkulu ngiyamthemba, uNkulunkulu akashiyi, akasiyekeleli. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi ngoba ngibone amandla akhe kudadewethu. Ngiyabonga baba, ngiyabonga nakuwe mama. uNkulunkulu andise umkhawulo ngoba ninomgogodla okuthwala wonke umuntu. Uma silalela inani labantwana basekhaya leZwi likhulu kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi tata. Ndiyabulisa ngegama likaJesu ekhaya leZwi. Ndiyabulisa kakhulu ngegama elihle likaYesu Kristu. Baba ndifuna ukudlulisa ubufakazi. Ndinombulelo omkhulu kakhulu. Ndiyazi ukuthi ungaze ubukeke ingathi buncinci kodwa bukhulu kum lobo bufakazi lobu kakhulu. Ndiyabulela tata kakhulu. Yazi bendilele qha ngoku njengoba ndilele ndiyaphupha qha ngoku ndiphupha ngathi bendithenga isonka evenkileni kunye nomnye umngani wami. Ngoku ingathi apha hayi bo kulityelwe uba asibhatelanga imali. Ngoku sesihambile ke ngoku ndiqonde mna yeyi apha endleleni hayi khona unembeza undiphethe siyandityisazela kange ndibhatale phayana ngoba balibele abantu bakhohliwe ukuthi asibhatelanga. Ngoku mna ndiqonda uba ngabana hayi masihambe. Kodwa njengoba sendihamba apha endleleni hayi unembeza undiphathe kakubi unditye ndiyamosha ndiyona ngoku sekusisono esi endisenzayo apha. Hayi khona mandijike ndihambe ndiyobhatala ndizabakhumbuza la bantu ukuthi kange ndibhatala. Ndaphinda ndajika umva ndahamba ndayobhatala. Ndiyabulela kakhulu baba ngoba kum le nto iyabonisa ukuthi noko kukhona okwenzekayo ngoba yeyi bendikade ndingayenzi into yokuthi uma abantu bengaqaphelanga ukuthi andibhatalanga ndivele ndibhatale nje. Mna ndandikade ndibona ukuthi yintlahla leyo, mara ngoku sendaqonda ukuthi nababa bantu aba ababonanga kodwa mna ndiyazi ukuthi andibhatelanga ndajika ndayobhatala. Bekuliphupho baba yonke le nto yenzeka ephupheni, kodwa ndiyabonga ndiyabulela ngoba kutsho ukuthi kukhona okwenzekayo. Ndiyabulela kakhulu Thixo, ndiyambulela ndiyambonga kakhulu tata. Zonke lezo ke zizimfundiso zakho ngoba kuyatsho ukuthi zihleli kum ziyangena engqondweni. Ndiyabulela kakhulu, ndiyambulela uThixo kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabingelela ubaba, ngiyabingelela umama.
ekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela bonke abangcwele egameni lomfelo wethu nguKristu Jesu. Ethu Jesu Kristu oyinkosi. Baba ngicela ukubonga uNkulunkulu ekuseni ngalo mkhosi akade singene kuwo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, sizizwela impela ukuthi besithwelwe nguye, ngoba ukuba ubengenathi ngabe sahluleka ngo-day 1. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Mina nje kulo mkhosi sithi abesihlasele kakhulu ngokugula, kanti angena umuntu othanda ukugula, kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi ube nami. Sibonga kakhulu uNkulunkulu esifundisa ngalolu hlobo ngezwi lakhe. Ukuphenduka ngaphakathi kumoya. uNkulunkulu wazi wasifundisa Baba. Inhliziyo yami ibuhlungu ngoba sokahlulelwa ngazo zonke lezi nkonzo uNkulunkulu asikhulisa ngazo usuku nosuku. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Yaphila kumoya, ukuthula emoyeni. Siyambonga uNkulunkulu, sizizwela ubumnandi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Asigcinele Baba, asigcinele umama. Siyafunda, siyakhula. Kodwa okukhulu kakhulu engikukhulekelayo ukuthi konke lokhu uNkulunkulu asifundisa khona ngawe Baba nangomama, singagcini nje ngokuthi siyakhula, kodwa sikwenze, sipractice, ngoba uNkulunkulu uthokoziswa yilokho. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siletha udumo nesibongo kuye. uNkulunkulu asigcinele nina, anikhulise nani usuku nosuku. Nenze umsebenzi wakhe, ningabubuli ngoba siyahlupha nathi. Siyakubonga kakhulu Baba, siyabonga. Sithi udumo uNkulunkulu kweliphezulu, uthule emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye, Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakubingelela bamtsibande enyakeni omusha. Siyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzosigcina nakulo nyaka esingene kuwona. Baba uNtsibande, ngifisa ukudlulisa nawo umbono, kodwa ngubone ngeviki eledlule ngaba nakho ukwesaba. Angazi noma ngizothi ukwesaba noma ngiyibukele phansi mina ukuthi mina bani ngingaboniswa lo mbono. Ngawudlulisa komunye umzalwane, umakhelwane wami esinaye lapha ekhaya leZwi. Washo ukuthi kuhle ukuthi ngikudlulisele. Baba, ngibone umbono ngeviki edlule wemqhele. Lemqhele ibigold umbala wayo. Imqhele egold ibekwe ulayini omude. Kuqala omkhulu, umqhele omkhulu ngobude nangokuvuleka nje kwawo. Bese ilandelana ngobuncane bayo kuye ngokuncipha kwayo. Ibekwe nje ulayini, iqala komkhulu yehle ngobuncane bayo. Izyo angiyibonanga ukuthi iphelaphi ngoba ihambe mangibheka kwaze kwaba ukuba kuphela indawo nganoma ngale ibiqhubeka nimqhele, kodwa ngiyibone ulayini umude kuze kufike ebuncaneni bawo. Ngase ngiyatshena ukuthi-ke lemqhele le ekababa uNtsibande. Ngaphaphama ngathi Nkosi, ngiyabonga, siyabonga ukuthi usipho ubaba onjengobaba umpostoli bamtsibande. Kuningi esesikufundile nesesi-alayine sakuqondisa ekukholweni kwethu, ebesiy'tshela senza kahle kanti asenzi kahle. So mangibuka lemqhele kuthiwe yakho baba, ngisho nje izwi elithi udumo uNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Siyathobeka thina, makuphakame yena uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ngawe baba uNtsibande. Amen. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela, ngiyabingelela ngokukhethekile babo umfundisi uNtsibande nomama uNtsibande. Angazi noma isikhathi si-right yini lesokuletha ubufakazi baba, ungixolele uma kuyisikhathi esi-wrong. Baba, nami ngithanda ukuthi ngilethe ubufakazi. Ngingenile emkhosini noma ngihlulekile ngosuku luka-7, kodwa nje engithanda ukubonga kakhulu iy'ntshumayelo zakho ezingakhile kanye ney'ntshumayelo zikamama. Kuthe nje bengiwumuntu onenkani ukungafuni ukukhumula amacici.
ngilo ngithi hhayi sizofika isikhathi ngiwakhumule kodwa ngithe mangingena emkhosini usuku lwesibili zabuhlungu izindlebe ngathi hhayi ngizowakhumula uma kuphela umkhosi kwavele kwasangiwabambe ngesandla ephumile esesandleni indlebe yasala ibuhlungu leyodwa kodwa nje aphuma kwathi le ndlebe ebeyikade ingihlupha ibhubhuzi lokhu ingathi iyabhubhuza yathula nje lokhu yathula lokhu ayisaphindanga ingihluphe. Okwesibili bengiwumuntu we-BP oluthatha amaphilisi so ngathi mangingena emkhosini ngathi ngiyacela uNkulunkulu kulezi celo baba bezisho ukuthi nami i-BP iphele anginayo i-BP kade ngiyo-check-a nje anginayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu intshumayelo zakho baba nabafakazi ngithintwa kakhulu ufakazi ukuthi kwasindiswa abanochoko abayishumi kwabuye oyedwa abazobonga ukuthi nami angize ngizobonga ngoba ngisindisisekile nami ezifeni benginazo. Umama ungithintile kakhulu uMama Ntsibande entshumayelweni yakhe yangoLwesine ukuthi iy'ngane even masizishiya esikoleni asiphinde sikhuleke usuyishiya ngoba ziningi into ezenzeka esikoleni. So ngiyabonga nje kakhulu ekhaya leZwi siyafunda kuningi. Ngiyabonga nti uNkulunkulu njalo nibusise niqhubeke njalo. Ngiyabonga ngingaze ngeqe esikhathini. uJesu Kristu inkosi. Amen.